Guys, let's be real. Awukwazi ukuthi ungatshela nomfana ona 23, 24, 25 expect ukuthi enze izinto ezenziwa umfana ona 40. Okay? Awukwazi ukuthi ungabuka i-relationship kamngani wakho otshela nomfana ona 30 something onayo yonke into. Yabo, wena uthola nomfana ongenakho lutho. Mhlambe uyasebenza but uhola 6000 unomndeni. Ufuna ukuthi umngane wakho mesengele iPhone 16 Pro Max nawe now ufuna ukuthi lo mfana lo akuthengele. No guys. Because ama standards akho uyawazi. Why uthola nomuntu owazi ukuthi ngeze afford? Because into esesiyenza manje sifakela aba obud bethu pressure. Nawe mfana ushelela intombazana obonayo ukuthi kahle ngeke uzokwazi ukumaintain. Wena konemali uncishela intombazana imali because you afford. Yabo. Ngeke siphike ukuthi relationship iyayidinga imali. But nawe buka phela awukwazi ukuthi ungajola nomaburu yamazi asebenza ezihlele store. Expect umaburu ukuthi enze izinto ezenziwa usipha usebenza ngiyamthanda usipha usebenza kahle yabo unayo yonke into ufuna ukuthi umaburu enze lezo zinto. No guys, iban real. Asiben real nje ngempela. I-relationship iyayidinga imali but yabo nawe ke wena ohola 6000 ikhiphe phela intombi yakho yabo. Yeah. But wena girl musu ukuthi uzobona umngane wakho ukuthi uyakhishwa wenzelwa yonke into uthengela ama iPhone cash ufuna ukuthi umabura enze lento enzwe yabo. Come on guys, asiben real. Lento leyo umjolo nje sesiyifake kakhulu siyifakele ipressure safana nezinye ingane ipressure yabo. Musa futhi ukumonela umngane wakho benenhlanhla yena wathola umuntu onemali kanje mase uyammonela cha musu wenza njalo but asikeni ukufuna izinto esingesiyithole yabo. Sifune abantwana aba wrong. Uyazazi yawazi ama standards akho. Why uvumile ukujola nomabura ongasebenzi yabo. And guys, awukwazi futhi ukuthi ungadlisa umuntu ufayile ngifakela abantu imithi umuntu ommonayo ukuthi akasebenzi yabo. Because lezi zinto zedlisa ngiyacabanga nomqondo ziyawululaza yabo. Yini qala ukululaza? Ngase nomqondo ziyawulimaza yabo. Because good relationship I think guys kumele nikhulisane nibera. Uzokhulisana kanjani umuntu omaziyo ukuthi umgqibe ngemithi? Yabo. Azi noma ngiyathetha yini noma ngikhuluma kahle but akazi noma ngiyangizwa yini futhi ukuthi awukwazi ukufuna umfana ona 25 umfuna ukuthi enze izinto ezenziwa umfana ona 40 umfana ona 40 osenakho konke ona 40 wayinakho yini na 25 yabo. Musani ukuyifayela ipressure musani ukufayela abantu enjola nabo ipressure yabo. Phela nawe uyabona la ungafuna khona iguji yabo. And ngiyacabanga ukuthi nawe moyintombazane kumele ujwayeze into e-right yabo. Khona ujwayeze ukuyikhipha ujwayele ukuba right. Khona ungeke ukuthi mongabe uthengele oMcD masutha sithungise yabo. Guys, noma ngiyangizwa noma ngikhulume kakhulu ngangizwa but yes